Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi esihamba phambili namhlanje. Wakwanongoma wethulwe kwisilo. Uvelile osolwa ke ngokuqotha eMlazi. Kubungazwe eMbokode eRichards Bay. Lezi ke izindaba ze1KZNTV kanti wena uzifundela uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Bethulwe ngokusemthethweni ubuholo obusha bukaMasipala Wakwanongoma enyakatho nelikaMthaniya kongangezwe lakhe Isilo kuMsuzulu kazwelithini lobuholi ibombimbi lwe-NFP ANC kanjalo ne-EFF obholwa yimeya lo Masipala uClifford Ndabandaba bamukele ngezandla ezimhlophe esigodlweni sesilo esondini. Umntwana kwaMinyamanzi oyiso lengonyama ehhovisi lesilo umntwana uSimphiwe usekushayela ihlombe ukuthi wakweNgonyama yothiwa umkhandlo omusha wakwaNongoma esigodlweni saso ondini. Umntwana uthi ke lokhu kuqala kokubambisana okuhle phakathi komkhandlu kanye nendlunkulu. Kuyintokozo enkulu phela endlunkulu lokho esikubonayo ngoba mangahlehla nje kafushane umeya lokhona uNdabandaba uyise wayenduna lapha endlunkulu. Akusikhona ukuthi umuntu esimqala noma ofikayo uyise wayenduna lapha endlunkulu owasebenza kakhulu wethembeka waze wahamba emhlabeni. Akaze abe nalo ichashaza lapha ngaphakathi endlunkulu. uNdabandaba ukhulumile njengomeya ekhuluma kahle into ezinhle ezethembisayo. Sinalo ithemba ngoba uyise siyamazi wayekhuluma izinto zenzeke. Iphini lemeya kwaNongoma uSabelo Nkosi egameni lomkhandlu uthi bazinikele ukusebenza ngokubambisana endlunkulu kaZulu ikakhulukazi njengoba kuza imikhosi ehlukene kumandulo. Lo mkhandlo ongenile uyakubona kubalekile ukuthi uzuzozethula kwisilo sethu esikhona njengamanje. Sase ke siza ke siphethe namathanga amabili sizowethula lapha esilweni ngendlela ukuthi sizozethula sizokhonga ukusebenzisana nendlunkulu sithole nokwelulekwa indlunkulu konke sikwenzayo sibambisane nendlunkulu ngoba uzokhumbula ukuthi iningi imicimbi esinayo noma imicimbi ezokwenzeka kusukela manje nje ngoSeptember noma kusukela manje ngoAugust kuya koSeptember kuya leminingi imicimbi esazoba khona. Kufanele sibe njalo sisebenzisana nesilo noma sisebenzisana nendlunkulu njengomkhandlu wakwaNongoma. uNkosi uqhuba ngokuthi ke beumkhandlo omusha basezinhlelweni zokushintsha igama lalo Masipala obizwa ngoNongoma ubizwe ngegama lesilo esisanda kwebuza Isilo uzwelithini kaBheka uZulu. Kuningi ke thina njengomkhandlu wakwaNongoma ke esifisa ukwenza kube ushintsho loba sengishilo ukuthi ukusebenzisana nanomkhandlu. Kukhona nomcabango noma ade sizocela nokuthi umeya wethu ezocela ukuthi egameni lomkhandlu siyafisa ukuthi igama lomkhandlu wakwaNongoma silishintshe manje silibize ngesilo esisanda siqeda kwebuza ukuze sikwazi ukusihlonipha sisinike inhlonipho ephelele njengoba sazi ukuthi lapha njoba lapha kwaNongoma indawo eyakhelwe izigodlo kodwa akugqami indlunkulu ayigqami lapha noma ukugqama kwesilo esikhona lapha ngoba uma ungazibuza ukuthi ubani uNongoma ngeke ungathola ukuthi leyo mpendulo ingakwenza ubuke ngenye indlela ukuthi mhlawumbe khona okungahambi kahle. So uyibophezeleke lo mkhandlu ukuthi uza kushintsha lokho. Usomlomo lo Masipala ubabongile Sithole uthi ke njengoba umbimbi lwabo selingenelwe isandla sikaNomthebe wesizwe bazoqinisekisa ukuthi ke lolu mbimbi lusebenza ngokubambisana ukuletha intuthuko kubantu. Sile collegeini sihlalile kakhulu before singene saba nezinto sort of strategic workshop esazenza ze-collegeini ukuthi sifuna ukuphatha kanjani. So okunye kwakho ukuthi asifisa ukuthi kube khona inhlaka kaNongoma esingasebenzisani nazo kakhulukazi indlunkulu ilona khaya lethu lelo ungangezwe lethu yena umuntu oqala ufuna sikhuluke kuye kaNongoma. So ingakho ke nathi umkhandlu sithe namhla sizothatha inhlanhla kungangezwe lakhe namathongo izilo zonke sezadlula uma besibona sithelekile kungaba khona nezibusiso esizitholayo ngoba kuningi esifisa ukusebenza nongangezwe lakho ukuthuthukisa uNongoma yaphambili njengoba nje uNongoma kuyindawo yamagugu maningi igodlo zonke zamakhozi zikhona la kaNongoma. So okunye usilo mkhandle sithi sifuna ukuqhambisa kakhulu nokuthuthukisa itourism kaNongoma ngoba siyabona ukuthi iyona engasilethela nerevenue eningi kaNongoma. So ingakho ke singeke sishiye ngaphandle indlunkulu sithembisile nje umeya wathembisa ukuthi kuyo yonke into esiyoyenza sizoba nayo indlunkulu nayo ubayede wasithembisa futhi ukuthi cha
akasafisa ukuthi kube khona ngisho kodwa kuzokwenzeka endlunkulu singekho njengomkhandlu. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni ngesondini. Basale bekhungathekile abantu abebehambele idolobha iTheku namuhla njengoba ke emgwaqweni noma ke lapho kuhlangana khona umgwaqo uBheta Mkhize kanye noJoseph Mdule kwenzeke isigameko sokuzama ke ukubamba inkunzi yona ke imoto yemali ukuzwa ke kafushane ngaso lesi sigameko sikhuluma ke naye okhulumela amaphoyisa esifundazweni kwaZulu-Natal uRobert Nijihunda asibeke ke esithombeni ngakho ke okwenzekile. Mr Nijihunda sicela usibeke esithombeni ukuthi njengoba sikhona la kwenzakaleni. We are standing at the secondary crime scene, but it all began at a store where security guards who were transporting cash were accosted by at least 10 suspects who were armed. One of the security guards was robbed of his rifle, and the other one, who was carrying money, managed to get into the armored vehicle and drove off. And during that time, suspects fired shots at the armored vehicle, and in the process, one person was shot dead with a stray bullet there. Then police responded to the shootout. Then we pursued the suspect's vehicle. Suspects managed to abandon their vehicle and fled on foot. We're still searching for them. But in that process, the cash vehicle veered off the road and bumped into at least 8 street vendors who were slightly injured and were treated at the scene. But suspects failed to get the money. So, as you've just mentioned, ukuthi abasolwa babalekile bangaka abasolwa esikhuluma ngabo. How many suspects are we talking about? We are looking at least 10 suspects. It could have been more, because sometimes you find that there are getaway vehicles somewhere, but the ones that we were at least seen at the first crime scene and this crime scene, there were at least 10 suspects who fled on foot. So, thank you so much, Mr. Nijihunda, for your time. Mbukeli njengoba ke wizwela ke ukuthi yena ke lo okhulumela amaphoyisa khona la esifundazweni kwaZulu-Natal uyachaza ke ukuthi ke sona lesi sigameko njengoba ke sikhona la emgwaqweni siqale ke khona ke lapho endaweni eyisitolo. Uzobona ke mbukeli socela ke yena ke umthwebuli wethu asivezele ukuthi njengamanje yize lesigameko senzeke khona ekseni kodwa ke njengamanje uphenyo lusaqhubeka njengoba ke amaphoyisa esekhona endaweni yesigameko. Yona ke le tekisi evelayo enye ke elimele ngesikhathi ke bona abasolwa bezama ke ukujaha ke yona imoto yemali nokuvelayo ke ukuthi ke yena umshayeli wayo ube yedwa ngesikhathi kwenzeka sona lesigameko kanti akazange ke alimale. Umphakathi ke njengoba ke mbukeli sibonela ke usakhungathekile njengoba ke ukwenzeka kwaso ke lesi sigameko sibashiye ke bethukile. Kuyavela ke ukuthi ke olimele noma ke odutshuliwe omunye ke wabadayisa ke khona ke la emgwaqweni wakhona ke la eThekwini. Eyindabeni ze1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Usilaxazile isicelo sebheyilo solwa ngokuqotha abantu eMlazi emasontweni amabili edlule. uSiphamandla Dlomo neminyaka engama-24 uvele kafishane enkantolo kaMantshi yaseMlazi nokuyilapho ebekwe khona amacala ayishagalolunye okubulala kubeke 5 okuzama ukubulala nelilodwa lokucekela phansi impahla. Lo msolo uboshwe ngemva kwezigameko ezimbili zokubulawa kwabantu esigcemeni sakwaQ. Ungene enkantolo yeMantshi yaseMlazi umsolwa oneminyaka engama-24 uSiphamandla Dlomo osolwa ke emacaleni okubulawa kwabantu khona ke elokishini uMlazi emasontweni amabili edlule efakwe ke ozankosi ezinyaweni. Lo msolwa ubekwe amacala ayishagalolunye okubulala 5 okuzama ukubulala kanye ke nelilodwa ke lokulimaza impahla. Ngesikhathi ke evele kuyona ke lenkantolo umsolwa ngomlomo ke wommeli wakhe unqume ke ukusilaxaza isicelo sakhe sebheyili. Kuzokhumuleka ke ukuthi lezi gameko zenzeke izikhathi ezimbili izinsuku ilandelana nalapho ke umsolwa kanye ke nabanye ayihamba nabo bangena ke emzini yabantu nalapho ke baqotha khona amalungu omndeni. Umsolwa uboshwe ke enqinqatheleni ezitolo eConobia Mall eThekwini ngemuva ke kuyihambisa emaphoyiseni ngosizo ke lommeli wakhe. Namuhla enkantolo
kuveleke ukuthi ke abaphenyi becala basalindeke yona ke imphumela yokuhlolwa kwezidumbu zalabo ke abadlula emhlabeni kuphinde ke kushode nezitatimende ke zabo abazoba ngofakazi khona ke lapha enkantolo. Kuzokhumuleka ukuthi indawo yakhona ke lapha eMlazi ingamanye amalokishi eThekwini aveleke ehamba phambili embikweni ke yakhe ungqongqosho wamaphoyisa kulelo ubheka icele ngeledlule nalapho ke ayidedela khona ke izibalo zobugebengu khona ke kuleli. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Zulu mnyama ndlela zemhlopha ke hlaba ikhefu siyabuya na kanjani etolo. Nina benkonjane edukele ezulwini ezinye zidukele emafina sikubingelele siphinde sikwamukele mongabe ke usanda kubukela izindaba zethu zanamhlanje naze ihloko ke sifolo sangazo. Wakwanongoma wethulwe kwisilo uvelile osolwa ke ngokuqotha eMlazi kubungazwe eMbokode eRichards Bay. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo unkosikazi uMototyeMali ubungaze inyanga yabantu besifazane uNcwaba eRichards Bay ekanye nabafundi nothisha bezikole ezisuka ngaphansi kwesifunda iKingcetshwayo. uMototyeMali uphinde wagxila kakhulu ke ekulwisaneni ke nokuhlukunyezwa kwabafundi kanye nabantu besifazane nje kanjalo nezingane nokuziphatha ke kwabantwana ezikoleni zakuleli. Ukwanda kwesibalo sabafundi abakhulelwayo besesikoleni ezinye zezinto ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo kuleli uMototyeMali akhulume ngazo kakhulu ngenkathi enomcimbi wokubungaza inyanga besifazane kuphinde kulwisane nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane. uMototyeMali ekhuluma nabafundi ubaqoshise ngokuthi laba sebeqalile ukuzibandakanya nocansi olungaphephile kumele basivikele ukuze bangagcini sebekhulelwa. But for the girl children it's also very important about unplanned and unwanted pregnancies. So I really like this program. Now, something abstention. I want to say number 3. Youth-friendly centers. So today, I talk about abstention. Just for me, just going in there, man. And it did help me because when I left the meeting, I went to the Minister of Health to say, let's work with our clinics to have health, youth-friendly clinics. So I said, abstention, I would say step number 3, and step number 1. Ukuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane enye izinto uMototyeMali aphinde akhuluma ngayo enxusa abafundi ukuba bangathuli kodwa babike kwizinhlaka ezifanele mayelana nokulwisana nalesi sihlava. Isifunda iKingcetshwayo sibalwa nezinye zezifunda ezihamba phambili uma kuziwa ngakudlame olubhekiswe kwabesifazane kanjalo nezingane. So we're doing lots of work around curriculum which we want you to participate. But for me, the most beautiful thing, and I do hope these programs will continue facilitating, is to get the children to talk. We must speak out. It helps us to understand where you are. It helps us to help you if we can. But it helps us to understand the environment and with you work together. Lo mcimbi obubanjelwe eRichards Bay esikoleni iBrackenham ubuhanjelwe nongqongqoshe wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uMbali Fraser kanjalo nomqondisi wezemfundo ngaphansi kwesifunda iKingcetshwayo ube ingxenye yalomcimbi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Uhlalo weANC KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uhlangane nezinhlaka ezahlukahlukene zaleli iqembu zesifunda iMoses Mabhida emhlanganweni obubanjelwe ehholo ledolobha uMgungundlovu. Lo mhlangano uza njengoba elakuleli libheke kukhetho lukazwe lonke ngonyaka ozayo. Amaqembu ezepolitiki amaningi aseqalile ukuzilungiselela. Njengoba sekubalwa izinyanga lakuleli liye okhetheni likaze lonke, usihlalo weANC KwaZulu-Natal uSiboniso Duma unxusa amalunga leli qembu eMoses Mabhida region ukuba zibambe iziqine. Uthi njengoba besanda kuqeda izinsuku eziyikhulu bangene ehovisi bekuphoqa ukuba bahambele izifunda zonke njengoba bebuya kwesase Gerald Gizenga Mpanza. Moses Mabhida ke njenge region enye ama region ezabalaza kakhulu ekuzalwa khona babugwala kodwa futhi uchampagne khona siya ke sosondela eduzana kwakhona sithi uhulumeni kuhle ukuthi amabhuku akhe abe clean
kodwa uhulumeni kubaleka kakhulu ukuthi enze service delivery ngoba yonke edliwa abantu impilo zabo zishintsha kanjalo. Sabe sesiyagcizelela ukuthi udinga uhlobo oluthile labasebenzi abasebenzela uhulumeni abanenhliziyo ekahle for ukwazi ukuthi basahlupheka abantu abanenhliziyo evulelekile ekutheni inhliziyo zabantu basizakale izidingo zabantu zonke zenzeke before bazicabangele bona ngoba ukuthi babasebenzi bakahulumeni kusho ukuthi kukhona okungcono abakutholayo bona okwamaholo abo nempilo zabantu fanele bazishintshe kanjalo. Uthi ANC isimi ngomumo ukuqala emkhankaso. Ukhongolose uqalileke inhlaka zakhe njengamanje ubona besibiza wonke amakhansela sabiza bonke OBC leadership no BET ukwenza sure ukuthi siyaqala singene ekutheni bazi abantu ukuthi uma siqala isikhathi secampaign izithembiso zonke besizenzile zama commitment asiyokwazi ukuthi sizenze phela angabi uthola ukuthi abantu bazokhala ukuthi basitshele ukuthi nomgaqo ongalungisiwe singalungisile uthola ukuthi kunendawo amanzi avuzayo noma kunamanzi angatholakali so besifanele ukuthi bazi ukuthi uma uyikhansela uyisithunywa uyisebenzisa abantu ekufanele ungalali umsebenzi wabo ungenziwanga so sokwenza kanjalo ukuthi abasinikeze lonke uhlobo leliso ngoba door to door esoshaya door to door ozobuhambisa impendulo rather than door to door ozobuyobuza ngoba siyabaza abantu bakithi bafunani abantu bavotela ukhongolose benethemba ukhongolose ezishintshile impilo zabantu kunemigaqo emihle kunamadolobha kunamahholo kunezifunda sezinama infrastructure kahle indawo zokudlala nezinkundla kodwa kusekuningi abantu bakithi abasakudingayo soqhubeka senze kanjalo. uDuma uphinde wagxila kwezemfundo wathi amakhansela awakwazi ukuzithuthukisa ukuze ezobeka imbono ephusile emhlanganweni yemkhandlu. Ikhansela kaKhongolose kufanele lihluke ngoba lisuke likhethwe ngokwaziwa nangokuthenjwa ukuthi liyokwazi ukuthi li-interprete nayo yonke nje imiqithingo nemiqathango esuke ikhona emkhandlwini ke phela kunebudget eadoptwayo ehanjiswa ngoMunicipal Finance Management Act ungcono ube nalo ulwazi njalo so siyafisa ukuthi bathathe ama-short courses siyafuna ukuthi bazithole neziqu sifuna bafunde kakhulu ukuthi siyazi kusuke ngenzeka emkhandlwini ukuthi ungena nje awunalo ulwazi olonalo kodwa zikhulisa phela ngonyaka wokuqala qala nje uregister and uyakulekelela ke futhi ke ngenhlanhla u-local municipality nane-district badizayinwe kanjalo ukuthi uma ufika ungenalo ulwazi bakuthuthukise ukuze ukwazi impilo zabantu ugcine uzishintsha ngokweqiniso futhi wazi ukuthi kufunakalani for iwadi yakho. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Umeya kwisifunda uMzinyathi uPetros Ngubane uhlinzeka amalungu omphakathi wasemvoti alinganiselwa kwikhulu ngamathuba ke omsebenzi we-EPWP ezindimeni ezahlukahlukene kanti abanye ke babo bazobe beqeqeshwa ngongcweti kanye nabathungi bengqephu. Lo masipala uveza ukuthi ke lokhu bakwenza ngenhloso yokuthuthukisa umphakathi wesifunda uMzinyathi. Injabulo bibhalwe ebusweni njengoba amalungu omphakathi wasemvoti ecosha ithuba lomsebenzi ovela kumasipala wesifunda uMzinyathi. Ave ngijabule ngizosaphosa umndeni wami ingane zami ikwazi ukuthi zifane nezinye izingane esikoleni ave kubhlungu ukuhlala ekhaya ungasebenzi ngijabule nje kakhulu. Kanti uSibahle Mchunu obengomunye abahlomlenge learnership yomjiniyela uthi ubonga kakhulu kuba bombovu ngongakhethi ibala lamuntu. Umsebenzi engiwutholile kahle ngitholile learnership yokwenza i-engineering uzoba ne-stipend esizokwenza umehluko empilweni yami ngikwazi ukuphila nje kahle. Ngifuna nanokubonga kakhulu kuba Ngubane nokungakhethi umuntu ukuthatha nombani akambona ukuthi limfanelele lo thuba. Khona manjalo imeya lesifunda uMzinyathi uPetros Ngubane uthi lokhu bakwenzela ukuba bebhekele indawo kanye nesimo sakhona. Lokhu uqasha kwethu sibhekela indawo ngobunhlempu bazo nesimo sazo. Labo abanye umasipala bangcono ngoba bayakwazi ukuba bayiqashele kahle. Kukhona kamahixihixi abekhona emvoti okwenza ukuthi inamba yakho nithi ukuthuthu kunalabo abanye umasipala. Uqhube ngokugqamisa imikhakha okuqashwe kuyo labantu balomphakathi. Imikhakha ke siqashela kubona abantu lapho sibone khona kufanele bafunde imisebenzi yamakhono yoba kwazi ukuthi sinaba challenge noma ingqinamba zabantu abazi ngamapayipi amanzi. Abantu abakwazi ukusebenza ugesi, abantu abakwazi ukukhanda into ezikhandwayo. Sesikwenzile ukuthungisa abantu abafundele ukuthunga. Sakwenza futhi kuba abantu bafundele emimkhakha yokwakha imisebenzi yezandla. Kanjalo nomsebenzi ukuba bathole nje kuba babe ama-security noma mhlawumbe abashayeli bey'moto. Sathi ake sishintshe-ke manje shintsha sithotobala awuthathe eminye imisebenzi. Kukhona abantu la bazofunda imisebenzi yokwakha iyogadi okokuqala lokho esikwenzayo. Khona abantu abazofunda ukuba bakwazi ukuba baqhubeke laba bazakhela imisebenzi yefurniture ukubaza
besibathathile ngokudlule sabo lo msebenzi une challenge enhle unento enhle kakhulu advantage ukuthi abantu bakazi ukube bayikhokhisa amakhono abo sebeyakha nje manje odro bayakha amakhabethe babaza amahle kakhulu sesidlulela phambili mase sifaka abantu abazokwazi ukufunda imisebenzi ye-skills yokuba bafunde ukukhanda imoto bakhanda njengoba sengishilo amapipe lawa asetshenziswa emanzini bazi ukukhanda mhlambe nogesi eminye imikhakha-ke isoqhubeka nayo njengoba ibinjalo ukuba bakwazi ukuba bafunde abantu. Sobeka Dladla ezindabeni ze-1KZN TV ngisemvoti. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani nengosi yezomnotho masibuye. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele futhi mungabeke usanda kubukela izindaba zethu naze izihloko ezihamba phambili namhlanje. Wakwanongoma wethulwe kwisilo uvelile osolwa ke ngokuqotha eMlazi kubungazwe eMbokode eRichards Bay. Ake sikubhekele engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.80 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-24.06 maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u-20.55 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,901.26 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$84.46 umphongolo. Ake siphinde sikubhekele ngosini yezemidlalo. Abantu baseningizimu Afrika bazogubha iholidi ngokuthamela owamanqamu eKhalim Black Label Cup ozobe kubophele okokuqala amaqembu ali-16 adlala kwisigaba se-DStv Premiership. Lo mqhudelwano ke uzoqala ngempela sonto yomhla zingama-21 kuya ke zingama-22 kuMfumfu. Phambilini ke ubudlalwa kuphela i-Orlando Pirates kanjalo ne-Kaizer Chiefs. Eyokudlala ke kwamaqembu ali-16 ibibikiwe ke ngesikhathi kwethulwa lo mqhudelwano ozovala ke indawo ye-Telkom Cup ngaphambi kombhedukane we-COVID-19. Umdlalo kwamaqembu uzokuba ngomhla zili-16 kuZibandlela. Ake sikubhekele isimo sezulu. Zulumnyama ndlela zimhlophe siyaziguqisa ke ezanamhlanje sihlangabeza kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.